Nginibingelele, namukele kuyona-ke i-Jeffrey Soul TV News. Welcome back to my channel. Ngibona lezi iy'thombe ey'mbili. I'm sure lesesinye notice ukuthi si-edithiwe and then bese kube ule originally okamafikizo la. I think icover le ekhona laphayana-ke if not EP. Yeah, ngicathi EP because iy'ngoma zakhona vele ezincane. Ayikhiphile nje and then wasekhipha icover le yayo le album ayikhiphile uMafikizo. So abantu-ke babhizi yabo, babhizi bakhuluma ngayo lento njengoba bese zithola naye se-editheka nje laphaya ku-edithwe ikhanda lakhe uMthandeni. And futhi-ke zona zinhle lezi impahla ayigqokile lo mfo, and futhi-ke kubukeka kuyimpahla ezixabisi zamaxabiso zenani yabo elithe ukuthi, but iyodwa into eyinkinga manje ukuthi-ke imibuzo ithi-ke zimhleli ngendlela ekuyiyona yini-ke lo mfo ogama lakhe-ke uMafikizo. Bathi-ke uyibiza ngengezo yini yena lento, uyibona ingezo lento le noma le ndlela agqoke ngayo. Yingakho usuhamba uzofice-ke ikhanda-ke seli-edithwe noma-ke le ndlela le ebegqoke ngayo seki-edithwe ikhanda lakhe uMthandeni. I-right yini lento webafowethu? Ake nikhomente la ningitshele ukuthi ngempela-ke yini into e-wrong ngalesi thombe? Yini into e-wrong ngalesi thombe? Yini e-wrong na ngalesi thombe?